umngani wami, the best friend. Ngiveza lokhu ngoba ngifuna ukuthi ithathwe lento nalomfundo omfowethu osiqoshelayo abe sho ukuthi ayithatha. Nansi into engifuna ukuthi uyikhumbule. Ulahlekelwe umsebenzi ngesikhathi mina kuthiwa ngiyangena emshadweni. Engasasebenzi lo mzalwane uma kushada mina. Enze izaba zokuthi alekelele mina ukuthi ngingene emshadweni. Engenamali. Afike ephethe inkuni athi ngizokuphekisa ngale inkuni. Ngicela ukukuphekisa and ngithi uNkulunkulu akawadi amandla omuntu kodwa ngifuna ukuqaphele lento le. Ivuke ekuthenini ukuthi asizange ukuzoshumayela. Sizoconfirm ukuthi uNkulunkulu bemuhle. Wonke umuntu uyafisa ukungena kwi celebration kodwa akekho umuntu ofuna ukuhamba kwijeni enihambile. The pain you are suffering at the moment ayifani nalesi sibuyo manje sikwi-glory. Whether bakhona abanye noma beke. But into engifuna ukuthi uyi-accept kumoya engcwele yile yodwa. Yile ukuthi uNkulunkulu wethu uthembekile. Thembeke mngani wami. Thembeke. Angaze ngikuchithele wami umshado ngisahleli kuwo. Amen. Owami umshado angaze ngwenze njani?
ukuthembeka mfowethu kuyosiza impilo yakho. Ukuhlala uthi no 20 years emshadweni kunjengokuhlala u20 years usonta ungasindisiwe. Noma ningabanga umsindo kule issue esiqeda kuyiraise manje, kodwa engifuna nikubambisise ukuthi uma bekukhona ugcobo njengalona namhlanje lusho into yaba yinye nje kini ukuthi lona likaze lewuchithele walumshado. I wonder ukuthi nina wena nizophatha kanjani.